Mama, ngitabenge 40 million. Mama, ya, no, kanya. 40 million. Ngiyakana. Jabe nesikoleni. Ngizobenzela icash lapha kodwa ngayithatha. Kanya. Ukusebenza ngabona. Yana. Awuthi ngeke umsebenzi. Hayi ngisemaphoyiseni. Tufambeleka. Ngiyayeka. I quit. Usazibona wena ngihlukumeza kuphelile bhisini mina nawe. Umsebenzi ngiyawuyeka. Duvana. Kimemali mbani? Hayi ngisemaphoyiseni. Uthini? Ya imali ngithathile ke kodwa ngayithatha police station. Uyenze imali? Hayi mama imali ngithathile ngayithatha police station. Yo, mazisalile masingane. Yazi ngaba ngayitha lapho singaba yikho yonke lento le. Yazi ngaba ngasichazela sizoyenzani ke manje? Manje bakuphanga sokuphanga i1 million 2 million yana ke ukuthi ubuye na endlini. Hayi mama ngiphanga mali. Bavele bangiphana certificate bathi mina ngiyi-good citizen intaba manje. Yo. Siyenzani lento? Hayi mama imali bengayifuni ngabe ngibana ngathi ngidisturb incwadi zami zesikolo. So ngihambisa emaphoyiseni. Uwazi ngoba uyi-top student. Uwazi ngoba uyi-top student isikole sakho. Yo, ngabe ngizamisile masumntana yazi ngabe ngiyimiliyoneri. Yo, kana ngicela ukuthi ungitshele. Uyenza esikoleni? Mama ngesikoleni ngicela ukuthi ngizofunda. Ngicela ukufunda bese ngenzani? Ngicela ngihamba ngiye-university. E-university ke bese ngenzani? Ngicela ukuthola i-degree bese ngithola umsebenzi. Bese ke umsebenzi uzowenzani? Ngicela imali. Yazi usilile kakhulu. Ngiyaqala ukubona isilimo efana nayo empilweni nakho ulwazi ngomntwanami. Umuntu usemile ngonakekela incwadi zesikolo. Ngithembeke incwadi phambili khona ukuthi uthole umsebenzi uthole imali. Uthatha imali uyise police station. Yenzeni yakho mina lento leyo manje mina. Nikwenzeni manje mina masoso. Imali lapho wena. Wena, ungaphinde ubuye la. Le mpahla lezi lezi zoyidinga. Hamba ile police station hlala khona yithi ayizingili lapho. Kumzile Thabethe, wozala. Yebo, ubhala umsebenzi wami lo kuphi izolo? Ngibhala umsebenzi wakho phela mina nginempilo. Hawu unempilo ukuthi silapha isiyilimo, wangaphalanga. Hayibo nginempilo. Ngiyeke 24/7 mina ngizobhiza impekana nencwadi. Ngiyafunda la esikoleni 7 hours baqala sengifika mina ngibhiza impekana nencwadi. Mina nginempilo mina sisi. Ngiyeke ngifunde 24/7 angidakanga mina la ekhanda. Wena abantu ukhulisa kanjani nginathi ufonele mamakho? Mfonele uzongenzana ayike into ezongisa yona nayo yangisaba. Bayingitshela ukuthi aqhuma ukuthi how high. So ucala ukuthi ngoba mina ngikusaba sonke sakusaba. Shayela kabi lesikhathi sakho mina njandini. Ngikufundisa ukuhlala abantu abadala. Letha uzokhala namhlanje. Namhlanje nje ukhala into lezoyenza. Jela wena. Akuzofundisa kanjani ngakaqedi. Namhlanje uzoqeda. Qedile. After. Namhlanje ngiyadala. Ngingani? Thola ukuthi jela phela manyoni. Uzana. Mem, ubhale homework yami njengoba sewudakile. No, mama ngangikwazi ukubhala umsebenzi wakhe izolo. Bomnini unentizakala endlini. Wangabhalanga yini inkinga yakho? Mina ngisilima mina. Phendula makhuluma nawe. Mem makala kulento leyenzakalile. Like inkulu sole i-call last week yokuthi umuntu mama usebhedlela ende izolo bashela ukuthi akasekho. Hayi okay let's isandla ke xa uthi mina ngisilima mina mema kanema usangizweli ke ngizwele bakubhatale nakho ukuthi ngibe nendaba nawe mina bese lezo sandla letha ngalo uvuthuza wena awukade next dlala ngami xa uthi mina ngimaki yakho. Yes. Bhala umsebenzi wami. No, mina ngangubhala umsebenzi wakho. Wangobhala yini Muslim? Like ngihlezi ngiphasa and like ngifila ngathi sokuningi and ngifuna ukuthatha ibhuku. Hayi ukuthi yimuslima kahle futhi mina nawe. Yeah, yimuslima. Ngiyaxolisa bas only time ngihlezi ngiphasa yazi ngithi student yakho. Hawu ngicela ukuthi ngiyahlala la leso sandla. Chopsting damasini. Khuluma uphephe. Wazotshokoza. Bathi kufuneka nethochi la kungenzeki. Aba in sequence yabona 1 2 3 4 5 6. Soma ngithi ngiyabheka. Hayi man. Ngibona ngathi angiboni kahle. Ngize ngikhipha nethochi ukuthi this is not happening. Uphu 9. Yabona kusho no 11 akekho. Bajump space lapho. Abajumpa ngespace. Ayikho lenkukhu. 13 14 17 19 20. Wena uthi 09. So 09 akekho la iphepheni. Ngabe ngila. Ungabe ula? Ayikho inamba mothi ngithini manje. So mawuthi mothi kumele ungathi ngabe uyamuzwa ukuthi ungabe uthini. Ngikho mothi ngibone manje asiboni ungazothi ngabe ngila. Uthe mangatholakala ephepheni. Ngezwa kahle ukuthi hayi ngiyaphambana. Isikhathi sami esingaka unyaka wonke.
ngilibele ngikhalelwa umntwana. Lo mntwana lo uzofunda nje aqinise. Iqinise kuphi ngoba ngibiyele noFaith. Ngizubhlungu kakhulu. Ngabe bengazile ngaba ngiqalisanga nje nokusala nomntwana. Angikho ntombi manje kumele ngenzeni? Kumele wenzeni? Wena bowushiya umama nomntana la endlini uthi uya cross night. Shukuthi bengicross night vele manje. Shukuthi ngabe ula. Awuphasanga kahle vele. Angikho shukuthi ngiphathanga. Awuphasanga sisi. Angiphasanga. Cabanga ngathi ngabe ngilana. Ngizori right awani imali ngasi. Angithi ngisase night second chance ngizori right. Asadi mara besifuna ukubesiwe. Akenzekanga yena. Qhu amashampu. Umuntu makathi kuwe. Green. Wakoko Dumbali. Dumbali. Sanibonani. Kanjani? Ngiyaphila. Phathele iwayini. Bonga. Angeke ufike emzini yabantu ube usufika uyamemeza uqala usazi uzuyafika uthi wangena umbali nendlela agqoke ngayo ufika ashaya amalegging la ekhaya. Yo umbali ayishe uyaphapha ungafika emzini wabantu ongabazi ufike ngathi ungena ethaveni wangena umbali angi-understand mina shem. Umbali uyaphuza mara alcohol. Ngiyaphuza phela ngoba kuyaphuzwa ngizothini. Uthi umzalwane ngapha uyaphuza. Angizange mangisumzalwane ngiyakholwa. But usumzalwane. Ngazi ukuthi umzalwane definition yomzalwane yini? Christian. Hayi Christian uyaphuza. Umthendele kwantini? Yo. Umthendele ko. Holy communion. Wehlisa ngani? Grape juice. Waphe ithini iBhayibheli la thini wathini? Phuza leli wayini njengegazi lami in remembrance of me. Wayini azangathi ijuice, azangathi icranberry juice, azangathi amanzi. Uthe iwayini, azange nje futhi azangiphi idosage. Mbali. Uthe phuza. Ngifuna ukuphuza ijeke lonke, angeke lonke. Komonke, Jojo tank yonke ngiyalapha impela. Mbali kunalama wine ekuthiwa non-alcohol. Litheni iBhayibheli iwayini azangathi iwayini le non-alcoholic. Ukufunda ngiyakwazi shame. Ngibhalele essay manje. Ngajabula kakhulu ukubhalela essay. Ngibhalele yiphi essay namhlanje? Wambuzo mbhedo mina. Ngibhalele essay 1000 ways education is the key to success. Amen. Okay, na essay yakho. In the pantheon of human endeavors, there exists an unseen. Wayini. Wasemisa amagama wasemisa imani anzima. Semisa amagama ngasemisa umntana basiqasi. Education is the lymphatic. Azange ngathi mina bhala njengomntana kuprimary. Bhala njengematric. Umntana oprop. Ngambhaleli nje ngathi umntana ku-crash. Bhala into prop wanyanyisi mina. Okay, ngizobhala njengomntana wako-matric. Kodwa cala ukuthi ungangithethisi. Uthini? Ngiyadlala. Sorry. Education is important. Education makes us go to school. Wayenza ibe too simple. Wayenza ibe too simple. Hlanganisa amagama man asimple nanzima. Wayenza ngathi bhala intana ku-grade 4. Okay, sengicedile essay yakho nayi. Bheka mina ngicela English ngokuthi sami ubone ukuthi ngisebenzise AI. Isini wakho yathi. Ngiyaxolisa. Ngikutshengisile essay wathi ayithanda. Yabona ke mngani, sengimtshela ukuthi mina ngeke ngikhone. Senzani ke manje? Asho umbongo sisi samagunya emancane. Wena ushisa yonke into uyayishutha. Into ayishutha. Usashutha futhi angakushiya mina. Mngani wo, hawu. Usashutha. Yo. Hayi shem. Yo, sashutha ngiyangana shisa zona wo. Hawu, yabona mngani awufanga. Hawu, sami. The takeover continues. Baddies Africa. Kama lami ngikanyezi ukuthi umlilo Bianca Ngwenya kodwa lapha kasi bangiduza nge-Spitfire ngoba vele mina ngikhafula umlilo. Mina ngi-social media influencer mina. Kusama trends ngenza yonke into ongayicabanga.
So izolo umngane wami udangala zisifumene umfonile wathi Tjoni wathi yini wathi i-babies iyenza e-South Africa abafuna umuntu ofana nami ngathi Tjoni obvious ngizothatha amtshela ukuthi hayi opportunity yami yokuthi ngaziwe vele le mina ngumuntu ongathatha amasimba yabona amasimba angidlanje nawo nje mina angidlali nje nawo ngizokukhahlela le bite and stand ngizokufaka inqindi uzovele ishwabane same time yabona namasikazi awo mina bengina nelayo ne-Cocos Park ngayigoqa ngayahavaza leyo line nakhona and that's how bad I am bitch angidlanje mina khona iline ngayithatha ngayithi layo abantu bayini nje abantu mina ngaphuma eveterinary kamama ngithe udoctor wathi ya ibhoza yamabhoza seyifikile ngavele ngayedla mina semthame embhedeni ngakhahlela yena loyo doctor wakhona ngaphuma ezona clinic ever since then ke mina independent mina ungibona nje mina nginamama ungibona nje mina nginabala independent andingi ingane ozongitshela ukuthi hayi I can do whatever because ngiyazazi andingi ingane andingi umuntu ozongisiza ukuthi ngiphumelele because mina I can do it on my own. I'm that bad bitch ngize la audition e-baby South Africa because why not uzongenzani ngekwenyenze next mina ngizinza yezinja uNkulunkulu ibhoza yamabhoza yeah jab wasikhaleli ke thina la endlini yethu ungakhaleli la endlini asifuna ukuza umuntu otekayo usibayele icefe hayibo kathenga manje njalo le thobile buzani nawe ufeni yakhala la kanina ukuthi ukhalela le mina lasikhathi sakhe ufuna ukukhala sihambile ngaphandle le ungakhaleli la sanokuthi yini inkinga yakho noma like ngikhathele like ngine anxiety ngine no self esteem futhi mina ngine depression gosh ayikhalela wena akazihalela noma ukuthi like kuningi empilweni lami and like ngiwani and angazi ukuthi ngizozibhekisa kanjani angasisi imalapho nje angifuni ukuza next more depressed hamba khizisa lapha isinkini khona ukuchumana nazo khulujeke lokuba depressed wonke umuntu la saqeda umsebenzi wakhe sokushoda mina phela mina sikuzwele wena ngoba depressed yini yona leyo hayi mama mina nje sithukuthi nje angathi nje uzamthola attention ayikho into la yakhumayo lo muntu lo uyathi ubutshela ngishuka dini uthola imali unakangana nahishi uhlezi aphuma hamba emasentini akakuthi into depressed yini athela mama ngamnaki lo muntu lo and yakhoma akresa yena nisikilisa kubashiya abantu baye COVID baye konke abashiya la I don't depressed lo ufuna attention nje yo I over to you God my dear Shem angisazi la endlini judgmentally and mina ne childhood trauma kancane angipheke la endlini uyapheka mama angicine la endlini uyacina mama angilethe imali la endlini uyayiletha imali endlini manje into enza ukuthi ube depressed awuqedela wena amagazana zazithi ukugezela lamabhotha namapara 7 lapha amele wena depressed depression yokunuka esavelela la hayibo Tjoni ngizakalani Tjoni mathina phila ufuna ukuthengisa umqaphi ufuna ukuthengisa ufuna ukunyuma traffic uzela ukuthi wafaka ngomshado yana Tjoni ngiyashada namhlanje uyashada manje Tjoni ngishada fufuma sinashada Tjoni mina ngiyamthanda uJabulo ayikho into enzoyenza nathumela umuntu makoti uyavuma kumshado uJabulo mngomezulu ngiyavuma mfundisi ngicabuze ke ngikhunyana wozala ngitryela wozala awukhathala ke namabhulu ayayithi ufuna ngifaka inqindi ishilo ukuthi izisho ndozigeza ngamshayi ngeke also mina mele wena uthi ubuye nabangani bakhe ebusuku wozala ngifuna amaphoyisa mawubona mina ubona isilimi futhi wena unkolo 80,000 hayi niye bethi umoya hayi nira makhona kazi wana nyake neli uzifuta nangamakhala hayi Jehova neli ngiphelani hayi nyake enough amakhoka athi karisi wani yini ngathi uphila ngawo vele ngiphila ngayo cook is life shirana mphefumulo wami wona nyake impilo yami phuma kimi wena ngani mina nginakekele help yakho ucela ukuthi ngimamele tu like ngiyacela ukuthi ukuza amakhokha amaningi isikhathi siwani mina ngasisi mina unyalisile ndlovu mchizi nalento le ibiza yi-free will engiyo uNkulunkulu ngeze nama yini engifunayo ayingabe akakufika
nganazi mele uphuza amanzi ucelile uphuza amanzi nje every time ayikubona ubhithi ikhoku mele uphuza amanzi phuza amanzi phambene mina yonke engidinga impilo nami nayo. This is all I ever need in life. Ngiyakala ukutshela ukuthi ngiphuza amanzi uzisemene nebhodlela yo ngiyakaze phela so broke imali yami ngizothenga noma yini engifuna nyaki ngizwe ngawo uziphuza nangomlomo hayi Meli samkelo imali yami lena imali yami endaza una life insurance obuphuza kanjani ngenapi nganeza amanzi na hydration nazenza ukuthi ube hydrated unlike ikhoku lekhoku hydration manzi ikhoku hydrate yabona ukuthi na udom nganeza antami nemere mambasha because baphuza amakhoku angaka bafana nawe basha istop basha nama heart attack bathola nama kidney stone nxa yekhoku yazi mina ukho obsessed ikhoku ukuthi ngcono kunami ucanga ukuthi ungcono angicabanga ukuthi ngingcono sengangisonga njalo ngiyabona ucanga ukuthi ngcono kunami ngoba na ukho obsessed nekhoku mina ngicela ukuthi ngeke ukuthi ine ungaphuzi ini hlukana nami please hlala kanjalo uzobona ukuthi ufana nobani mina ngaba October ngeke ngivakele futhi mina esibhedlela hlala kanjalo hamba very tight ha sanibonani namhlanje sishona i-top student igama lakho uMandisa Sibonginti Mhlongo uphuma la eVescopi secondary high school uthola ama-distinctions ayi-9 nge-average of 98%. Mandisa cela ukuthi ukhulume nathi ufela kanjani namhlanje? Ngiyabonga wasanjani uthola 98% ama-subjects ayi-9 ayivunye kunzihawu kamabela wakamazinza ngiqeda within 30 minutes. Okay, manje how many hours to sleep per night? Ulala how many hours? Ulalile nje. Ukulala, yini kulala? Angazi mina ukuthi ngilokho la ngesikophi sakulala. Akulala nakancane. Phela manje exam kumele wazi yonke into, kumele wazi every definition, every essay. Yonke into ngoba mawukhala uzokhala i1. Manje mawucabanga uzophuma ephepeni kusasa ngoba ngathi wonke umuntu uyatatazela. Asisi. Mina ngithi wonke umuntu. Igama lami uMandisa Sibonginti Mhlongo. Ngize le game. Manje wena uphuma ephepeni kusasa. Yeah? What if I put my paper in Sasa? Then what? What's gonna happen if I put my paper in? Excuse? What if I put Mrs. Paper in? I said I can't put it. I want to do that. I try to show it to the same. Okay, yeah. Well, I said I'm going to Kuluma. I know what come on your sister. I got it. Come on. That was Mandisa Sibonginti Mhlongo uthola ama-distinction ayi-93 lo sokuthi uzophuma ephepheni kusasa i-student number yakho u55 so wonke umuntu inimbhekeni ngani kunewathana bako ngani ngayetuni njani mina ngathi stress angikwazi ukuthola ibreak yo mngani sizweni somntana ko5 asasoli kokukhuluma ngicine ekudala nganani ngani Nambala barangwa kumsafonini. Yasisho abahlela lapha sabasanikeza izizwe. Niwashila babe nongculula impani kokophi nabantu. Kodwa ngabisi. Nani sibanezana tani yenze. Sis, mbantu obuzisebela nabantwana yabo ukuthi yabo. Yasa, manje ukuza kubaba lapha abantu kuzophulile. Ufuna ukuthi ukuphuze. Ufuna ukuthi ngizenzele. Awumameli wena. Nogran mameli. Kenele manje kuba jehle phakathi. Ngiyaliza ngendulu. Ngiyaliza ngendulu ke mina manje. Ngathele ke ngibona ngoba ngikhathele yini. What's that? Yaman, ngicela ukuthi ngiyaleza ngithi. Uthi, ula, right. Yini izingane? Anizwa ukuthi izilakuma. Anizwa ukuthi izilakuma ngicimela namafoni. Cimela isim, cimela amafoni, cimela amakhodi, cimela ifridge, cimela amalayithi, ngiphinaphi fumu. Angifuni nje ukuthi iziruduka. Hayibo why mama wami nithaba tu. Hayi mama lightning kuphela manje noma sishaya ama-fence or anything else. Ngabo? Yabona into abengikuza ngayo. Bheka manje ukuzoseka. Bheka manje ukuzoseka engizobhadala. 1 2 3 Noti ngizobhadala lo case. Angamareka mapakete nami mina. Ngitshela ukuthi cimani le lawo amafoni. Hawana beshilo futhi esikomsephothe ukuthi kuzama namhlanje ngo5 basila yini. Mama kezobuya manje mara sinte hiksi. Bangene vele uthula umntwana la endlini. Awusebenza awulethi imali. Ngone vele uthi before ngisakada ngipaka. Mama misikhathi 5 manje kezobuya manje la ningayenzanga next hawu. Hey, njengoba nisema ukuthi nesele ngamampela uzokabuya lo case. Nizohlanganisa imali lo case nena ngifaki. Yonganani, tabalo kokule nenkomo. Hayi tasha. Yo, tena ngulu biyacula. Yo, hayi gogo ifake yonke lento. Hayi izinto siyibona ngale nkathi mngani yami hayi kuningi.
uJesu yabuya kamampela bhekana nomntana lona umntana wabantu uvile ku-aeroplane uNkulunkulu wamshopa siza lengane bekisiso yikati lengane ngoku akunakade kwazi umntwana akekho loyo mntwana yekhetele ifike kungayibhilivi i-AI le nto uNkulunkulu blessele kati uNkulunkulu mayibe naye anakekele lengane hayi gogo yongeletele yezebe nga-high cut AI yongeletele ngayize efonini high cut AI yini manje nalengane enye app kanti ongakazi ukwenza amavidiyo wafuna kusemzi AI wonke namavidiyo ngitshengisa wena aseyenziwe nge-high cut AI bese ufuna ngitshengisa uzami nje kule app i-high cut AI maceda uzokhetha i-AI hug mase uyitholile ke lapho iyaprocessa maceda ke sizoyenza ke le AI hug lapho nakuso haku Beyonce ha yini Beyonce yongane yami sintshela abangani bani ezangabani imbahlela emshinini ezami ungaqali uyikhiphe kunini usezosikhetha since last week saselana nacela ukuthi uzoyisusa hayi bo phela ngizosikhipa ngesikhathi sami ungangijaha nesikhathi sakho ngijwayela kabi ngiyabona ukuthi iyahlala yabayinalo impahla zakho ubona nje impahla zakho ngiyabona ukuthi bani ngizoyidoba ngijwayela kabi Zanele binza coffee ya ngenza coffee hayi cela ukuthi ngiyenzele nami Zanele yenza coffee yo ya ngenza yona coffee yo cela ukuthi ngiyenzele aze ngifuna into eshisayo Tanki nami ngani yami nangilinga lina lapha nazi ungabekele mina ngibekela umuntu uzozenza awuyonkoloda mbosi nawe uyazi I fuck them all yo lona awuzuzuze kamareni lami awuzuzuze kamareni lami uyagogokotek masikunini isikokode bona afuna ukuzibikela uyaqoqoda unjenje ungaqoqoda yazi wena ngathi ukukhulisa izinja mina kancane ukhoza manje ngifuna iperfume nelipstick yo hana ngihloniphe nomntwana andiyaqhubeka kangena yes says Phatheka hleka kahle awukho yiwani yokuhleka lapha phezulu ngathi uyihayini abafika enga-issued every time engihlafuna kahle nyefu bona nawe uhlafuna uzizwana nawe ubhizi uhlafuna awukho yiwani wena relax ngaphuma manje ayesisa umoya ukhuliswe kahle la endlini esitratini mhlafuna hayi wena uzongimela shem uzongimela sezizwile phela thina wuwe la endlini hlezi uzikhompenela yo mina mbhala unyefu la emsebenzini wami ungijwayele kabi ibheri yala esikoleni allergy isandleni ama-allergy okunuka ngisilima mina bhala isilima la isibongo sami ungijwayele kumele ngiqaletshe kuphi ungangibhedeli mina bhaliso ungangibhedeli ya and ungangenzeli umakitshekisini zange ngilimazi abhisa amasimbi wazi mina ngiyabhisa uzanotshela esikoleni ungangenzeli uBeyonce sandla ya waza kaqe ngangenzeli uBeyonce zange ngilimazi ngilana kabi into lenyenze kuwo hamba la tag wena ngugoliath ubona kahle ukuthi ungcono kunathi wena ubhalile homework yami uthini ngithe ubhalile homework yami hey ngiyizalisala kwazi ukuthi ungibela umese hey ama 2000 sophela yini ungijwayele ngisabi mina xolisa ini xolisa ungigayelwa mina bazongigayelwa mina yaza senze Phoza amaphoza wenzala nafuna ukufa namhlanje qedile ngibona ngathi ngiqedile wasa namhlanje ngibhizi ngaphoyile ngifuna nje uphile wasa ngifuna uphume lethi namhlanje uzophela uqina bakho angaqedi after school ubuye ngizokuphinda hawini kanti sheshana inalanga lonke mina hawu owokuqala usibeletho dlamini khipha lento efaka emadleleni ukhiphe nalawo ma-specs sure bheka le gobisa ikhanda phakamisa jika futhi next hangasibonga indlala shabalala hayi abantwana basegugulethu nje bayathusa hayi yini mangale siqoqo qala ukuthi sikhiphe tu uthini so jwayela kabi wena thatha lesithombe Muriu next Nonkululeko Zulu sure Nonkululeko sure as practices Hawaii angazi qala ukuthi ngangibuzi
Simala ngamazinyo. Angikwazi simala ngamazinyo. Hayi ke kusho ukuthi ngeke usithathe ke isithombe. Usikhanda. Futhi. Ufuna ngibe igreen. Sabonga next. Baba kululana. Sinangele hleli simdletshe. Sis. Ungafuni nje ukuthi ngithethe. Sorry. Beka lokhu kudla phansi. Sabonga ngamba. Next, mbalehle Jeza Park Savannah. Wow, mara bathana ukuzuza ama-slake. Wafaka ama-eyelash. Man, ufuna ukuba muhle. Tala ukuthi ungambhori. Khipha lawo ama-eyelash nje, khipha. Susehliyo khona. Siyakuzuzalela khona nemara, please, tala ungazibhori. Ihlisa izandla, man, ume kahle. Yo. Khipha izandla ebhokotweni. Tala laba abanye abalandelayo. Yo, phindile. Yini? Phela ukuthi i-divorce inyama slim. Awangitshela kabi ke mina Zanele bani slim. Ungangibhabheli sengisilima sakho ngidala kunawe mina. Wangadivorce ngenyama isikhathi sokufa mama sakashayisile emsebenzini. Uzobuya inyama iqinile. Wangadivorce ngenyama. Wena bongayiphi ngane divorce ngokwazi kahle uma mushilo ukuthi ikhiphe. Umama uthephindile mbuye inyama seyidivorce azange athi Zanele. Azange adumisha. Hayi divorce ngokwakhe kungihlala la yazi wena uyisicefe wena. Wena nobuvila wena ezwila unemployment. Zanele, ngifuna usizo lwakho. Manje sayini? Hayi ngisiza hawu. Enteni mina waqoqa igogo kanje yaphi ngena mabele. Amnye kudate namhlanje nomntwana. Wena unomuntu lebubothoke kanje. Awangishweli kaphela mina. Hawu, ngqokele nama ngqokele. Ayisike abantu. Ayiqoqa nama yini ngifuna manje si date yakho. Esimanje Zanele phendula lena noma lena phendula. Eish. Qoqa lena master thama lana afit yakho. Lena iyaqoqa yena Zanele. Hayi ifuni muthi mina le. Kanti ngibuzelani ke manje sizobhibha uhlelelana. Ayisho ngibuzile ngiyacela uqoqa ini. Uqoqa into engifunayo. Kanti uzelani ngiyanyoko ngqokele into lena mina Zanele. Wena uzathi ukuthi uqoqele noma uqoqele mina iqoqa le wena uqoqa le. Kanti uzelani ngimi ngimoshela isikhathi yazi. Ngikhohle ukuthi wena athanda uku-act. Hamba vele ngaphina umbuzo lombhedo. X plus X ubani? Wow, sisafonini imancane. Hayi Zanele sithi umdala ke homework man. Uyathanda ukuncela. Uyathanda nje ukuncela. Yini? X plus X ubani? Hayi angazi XXL. Hayi Zanele wrong leyo. Let's ngitathaqa. Konke sisho makafundisa ibe nithi kubheke sukunake. Zanele ungangidili ne. Ungangidili ungavumi ukuthi ngize lapha. Hayi cha. Ngiyazi. Uyahlanya wena ngiyazi. Uthi sakabaye kubuza ukuthi ukuhamba kumtshela ukuthi ishengi nezo aze yini. Ngiyazi yonke lento lena mina.